Sibonga ithuba lokukhuluma la ngokukhethekile igama kuPastor weNingi sibuya-ke ngenjwayelo la sichaza khona amaphupho. Ngiyathemba la ukhona uyaphila. Andlulise nje ukubonga okukhulu kona wonke umuntu owenze isiqiniseko sokuthi i-channel yakhula, wabamba iqhaza nge-subscription, wabamba iqhaza ngokulike, uNkulunkulu ekubusise. Nawe ungaka-subscribe engathi uNkulunkulu angakulonda. Sizondlula nje sibheke lapho noZipho biyela uthi-ke Pastor ngibengicela ukubuza ukuphupha la umuntu osondelene naye ekhala izinyembezi ethi ucela umsize, ngagcina-ke ngivumile ukuthi-ke ngizomsiza khona-ke ephushweni. Singakuveza nje ukuthi into yokuqala uma uphupha mhlawumbe ubona omunye umuntu ekhala, uphawu oluvame ukuba luhle esikhathini esiningi lubika inhlanhla nempumelelo esuke iza nokuthi mhlawumbe zonke iy'nkinga zakho zizoxazululeka kungekudala. Kodwa ngaphinde sikubalule futhi ukuthi uma uphupha omunye umuntu ekhala kube la uphawu usuke likhombisa mhlawumbe isimo esinzima lowo muntu osuke ebhekene naso, noma esingahle sivele mhlawumbe phakathi kwakho nalowo muntu, yabo. Kepha-ke asiphethe ngelithi uma uphupha umuntu ekukhalela efuna umsize, ugcine usumsizile, lolu phawu olungabe lubika ukuthi lowo muntu loyo noma omunye umuntu osolene naye wena uzokuphoqa ukuthi wenze into obungahlelile futhi obungalindele ukuyenza. Kungenzeka uyithole ungaphansi kwencindezi yokuthi wenze into obungalindele ukuyenza ngenxa yalowo muntu noma ngenxa yomunye umuntu omaziyo empilweni. Sihlabela phambili ngokubheka la uKhayelihle sibiya uthi-ke ngicela ukubuza ukuphupha la ukhulelise abantu abawu-3 also wahlukana nabo, kepha uphuphe ubakhuleliswe wena. Kusho-ke la inkunzi malanga lena-ke uyakhuleliswa. So uphupha la ekhuleliseke, noma singasho ukuthi uma uphupha ukhulelise mhlawumbe i-ex yakho futhi weneme, lolu uphawu olungabika ukuthi mhlawumbe usacabanga ngayo i-ex yakho noma usayithanda i-ex yakho futhi ungakujabulela ukuthi niqale phansi lobo budlelwano benu. Okay? But futhi uma uphupha la mhlawumbe ukhulelise i-ex yakho futhi uneme, lolu phawu lungasho ukuthi empeleni ungenzeka uthole indaba ezinhle kumuntu osondelene naye noma kumuntu ongamlindele njengamanje. Kusho ukuthi lindela indaba ezinhle ezingase zivele kumuntu mhlawumbe ewawumazi esikhathini esedlule noma umuntu ongamlindele nje. Kepha-ke asiphethe ngokubheka la iphupho lika Ntombi Ntshinga uthi-ke amen, ngicela-ke la ukubuza ma uphupha i-white lion lesentabeni emgwaqweni apho ngizogoduka khona, ma ingibone ibhonga ibhekise umlomo kimi azange ngithuke ngibe sengibona ikhehle ligqoke ijazi nesigqoko ingathi-ke sisport emoduze nesihlahla. Okay, so shanje kafushane ngokuthi-ke into yokuqala uma uphupha ubona ibhubesi elimhlophe, uphawu olungasho ukuba nesithunzi nje, mhlawumbe ukuthi umuntu onesithunzi, lungasho futhi ukuthi mhlawumbe umuntu oyincithabuchopho noma umuntu onamandla nesibindi emkhakheni wakho, noma-ke unamava okuba ngumholi, yabona, empilweni. Kepha futhi la uma uphupha ubona ibhubesi elimhlophe, lolu phawu lungabe selibike futhi ukwembathwa imimoya noma ukumbathwa idlozi lobukhosi, noma-ke lungasho isidingo sokuthi kuzomele uthathe uhambo lukamoya empilweni, noma-ke uthathe uhambo loku-aligner ispirit, wayibona. Asiphethe ngokuthi uma uphupha ubona ibhubesi elimhlophe, kungaba uphawu oluhle olungasho noma lukhombe ukuthi uzokuba mhlawumbe nempumelelo enkulu kanye mhlawumbe nesiqalo nje sezinto ezintsha empilweni, uyabona. Kodwa futhi uma uphupha ubona
ikhehla eligqoke ijazi nesigqoko sakudala. Lolu kungaba uphawu osuke lukhomba ukuvakashelwa yithongo, noma olungabuye lisho ukuthi uzothola umuntu bezeluleko nomhlahlandlela omuhle wempilo maduzane. Siyabonga. uNkulunkulu enisize enisikelele.